Kunento esihlulayo empilweni. Empilweni awukwazi ukucela usahlulwa ukubonga. Kumele ufune ukubonga kuqala kuyila udlulisa isicelo sakho, ngoba lokho kungenza ukuthi ukubonga kwakho kukuvulele amathuba okuthi uphinde uphiwe ngelinye ilanga uma ucela. Emhlabeni kuyasihlula ukubonga, especially uma ngizokuqhathanisa nokucela. Kuyasihlula ukuqala ngokuthi sibonge ngaphambi kokuba sicele. Umuntu obongayo noma umuntu owaziwayo ukuthi uyabonga, kulula ukuthi umuphe into kunalo omaziyo ukuthi noma ungamenzelani akabongi kodwa kunalokhu uzocela. Kumele sizifundise ukubonga, sibonge konke esinakho, sibonge konke esikuphiwayo nguMdali ngaphambi kokuba sicele. Lokho kuyosenza sibone ukuthi kuningi esinakho esiy'tshela ukuthi asinakho, ngoba ukucela kwethu kwenza singakuboni okuphambi kwethu, singakuboni esikuphiwe ngenxa yokuthi kusuke kunalokho okuthize esikufunayo esibona engathi uma singenakho asiphelele. Kumele sisifundise ngempela inkonzo yokubonga ngoba ibalulekile, ibalulekile, ibaluleke kakhulu, especially ekuphileni esiphilayo nasesikhathini esiphila kusona. Kunabantu othi uma ukhuluma nabo umuzwe umuntu noma ukhulume naye umuntu uze uzwe ukuthi enkulumeni yakhe uyakuveza ukuthi yena uzibona engenalutho empilweni. Uthole ethi nje ngalokho ekubona kwakhe okungenalutho noma lokho ukuzibona kwakhe engenalutho kudalwa ukuthi mhlampe kunemithandazo emibili emithathu yakhe engaphendulwa. Kodwa uma usuhlala usuthi uyambheka, lo muntu unezinto eziningi ey'ngathi uma kungase kuthiwa ziphiwa okanye zinikezwa omunye umuntu ebonge, eyi ebonge engaphezi. Le ndaba yokuthi sihlezi sicela ngempela isenza singakuboni esikuphiwayo, singakuboni okuwumusa esinikezwa khona mihla yonke. Nasemthandazweni yethu kungakuhle ukuthi uma sithandaza, sithandaze sikwehlise ukucela, sinyuse ukubonga ngoba kuningi ekumele sikubonge kunalokhu okumele sikucele. Kuningi esinakho kunalokhu thina esizitshela ukuthi asinakho. Akukhathalekile ukuba uphila impilo enjani okanye ukephi ngokwezinga lempilo. Ukuphila kukodwa mina ngikubona i-reason e-enough ukuthi ubonge esikhundleni sokuba ucele okwengeziwe kulokho okuphila kwakho. Baningi abantu engase kuthiwa bavuswa namhlanje emathuneni bebonge, bebonge noma kungathiwa bayazi ukuthi bazolala bengenakho ukudla, bazolala bengenakho okokwembatha, bazolala bengenakho okubajabulisayo empilweni, kodwa bebonge ukuthi bayaphila. Kuningi ongathi uma ngase kuthiwa uyahlala uyakubheka empilweni yakho ubone ukuthi no, kahle kahle ngi-ungrateful. Anginawo udanki ngenxa yokuthi mina ngihlezi ngithandaza ngicela, ngicela ukuba ngenzelwe lokhu, ngenzelwe lokhu, ngenzelwe nalokhu. Esikukhohlwa kakhulu empilweni ukuthi konke, konke, uma ngithi konke ngisho konke ukuphila kanye nalokhu esinakho kungumusa. Umusa
into esiyibuka kancane noma yinto esiyibuka siyithathe kancane kodwa yinto enzima, enkulu, ejulile. Umusa uwodwa nawo uya-deserve ukubongwa ngoba nakho ukuphila kungumusa kukodwa. Kumele ngampela sizijwayeze noma kumele sehlise lokho ukuthi sicele njalo ekubeni singabongi esinakho, singabongi esikuphiwe. Ingane ecela njalo kumzali wayo igcina isiyisicefe ngoba noma kungathiwa isifika kuyena iyeza, usuke esazi umzali ethi eyi, usibanibani ngoba eseza lana-ke usezocela futhi. Usibanibani nje ngoba elokhu ekhokhoba enyobozela eshona le nale, ufuna ukucela kodwa uyasaba. Ekubeni ecela nje enjalo akakwazi ukubonga. Engathi ngampela besingayijwayeza ukubonga noma nje kuke kuphele nje noma inyanga ubheka ongakubonga empilweni, ungaceli lutho kumdali, ubone ukuthi kungakanani onakho kunalokhu ongenakho.